Ukuzondwa lokho kuzondwa ubani? uNkulunkulu. Sengifuna ukuphila holy. Holy life. Haleluya. Ngoba lo engimkhonzayo uyayidemand holiness. Ukuthi noma uyathanda noma uthanda iphile phela. Mawufuna ukuya ezulwini. Yes. Hey. Haleluya. Amen. My God. So la iBhayibheli likhuluma ke ngenethe eyafakwa olwandle. Jesus. Kuthiwa le net ifaniswa nezulu. Ukuthi maningi amafishi angenile enethini. Kodwa noma ngangena abe maningi asazokhethwa. Yeah. Hallelujah. Ukuthi la yadingeka ukuthi angene. Yebo. Kodwa khona azolahlwa ngaphandle. My God. Ungabi ifishi ezolahlwa mani. Hey Jesus Christ. Oh haleluya. Amen. Kanti awezukulahla amafishi la. Yeah. Angisho khona amafishi azolahlwa la. Inkinga yini awafunanga ukuphila honi. Hey. My God. Rasha Masa. Oh haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen. Ivangeli leli esilishumayela. Hallelujah. Ivangeli lalo sibizile. Amen. Uyabona uma ubizwa uJesu wenza intando kabani la? Yalokubizile. Noma ngabe kuyababa, noma ngabe kuyasinda, noma ngabe kunzima. Amen. Noma ngabe kubuhlungu. Oh haleluya. Amen. Kodwa kuzodingeka ukuthi usihlukane naso isono. Yes. Glory to Oh, Jesus. hallelujah. Amen. Ngoba ubiziwe uye wathenga ngegazi. Hallelujah. Glory. Oh haleluya. Oh amen. Amen. Lithi ke nayi nethi yaphoso lwandle. Ibamba yonke inhlobo. Oh amen. Abake bagcweba ababuye emafishini bayazi ukuthi uma kufakwa inethi, inethi ibuya nayo yonke into. Awu amen. Ingabuya nanenyoka phela inethi. Bakhona kodwa la. Ibuya nama crab inethi. Uyayifuna icrab la? Oh haleluya. Bakhona esontweni. Ibuya nazo izinto ezingenasidingi nethi. Kanti kusesenethuba efanele iyohlalwa ogwini lolwandle. Ogwini kuyokwenza kuyohlukaniswa. Ezinhle nezimbi. Awufundi iBhayibheli. Haleluya. Kuyokwenziwani lapha enethini? Awufunde verse 14 7 48. Lithe verse 48 lithe seligcwele balidonsela ogwini bahlala phansi babuthela ezitsheni ezinhle ezitsheni kepha ezimbi bazilahla. Uyezwa ke manje sekuyabuthwa. Hayi bazalwane nasi isikhathi sokubutha sisondele. Uzokhwethelwa ngakuphi? Ngoba bazofakwa ey'tsheni abanye bafulahlwe. Amen. Awu amen. Amen. Khona bafakwe ezitsheni khona benzani lana? Ukhona uchapter 3 khona lapho, uverse number 12. Uchapter 3 khona lapho, uverse number 12. Haleluya. Kuyazi isikhathi sokwahlukanisa kwamanje sisafanana la. Kwamanje sonke sisesenethini la. Amen. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Sonke sikuphi la? Senethini. Amabandla onke asesenethini la. Amen. Oh amen. Amen. Hallelujah. AmaZayona akuphi la? Yeah, asenethini. Asenethini. Yeah, kunjalo. Bakhona abazalwane. Amen. AmaZCC akuphi? Asenethini. Hey ngiyakulalela kodwa. Ushembe ukuphi? Hayi nikhona. Ngicela ukushumayela la. Haleluya. Ubona amabandla wonke akuphi la? Ngoba inethi ivele yaphoswa. Oh amen. Yaphoswa ukuthi ibambe zonke. Jesus. AmaZCC akuphi la? Asenethini. Liyeza usuku lokwahlukanisa. Amen. Bakhona. Jesus. Okwamanje sikuphi la? Senethini. Oh haleluya. Jesus. Wonke umuntu uyashumayela ukuphi la? Senethini. Hayi bazalwane nikhona. Hallelujah. Uyabona kwamanje akabonakala esiyoba yikho. Bayikho. Kodwa mhlazana wathi banya. Oh haleluya. Kuzohlukaniswa abangena nethini nabalahlwayo. Kwamanje ngesande isagqoka siyokhonza. Sisekuphi la? Sisenethini la. Luyeza usuku lokuvulwa kwenethi. Bakhona abazalwane basekuhlukaniswa ezinhle nezimbi awu ephuma kuphi zona? Bakhona. Jesus. Kwamanje sikuphi la? Senethini. Sonke siyakholwa. Futhi sonke sisindisiwe. Amen. Sonke siyamkhonza siphatha amaBhayibheli ngesandeni. Amen. Siyasho nezilimi futhi. Yeah. Oh my Kanti sesekuphi la? Senethini. Awu haleluya. Enethini khona ezinhle nezimbi. Kodwa isesekuphi la? Kuyazi isikhathi sokuvula kwenethi. Bese kubhekana nezinhle. Hawu haleluya. Nezimbi. Engicela ukusho ungabi ifishi embi esenethini. Ah, Jesus. Haleluya. Amen. Awufundi iBhayibheli lithini iBhayibheli la? Sisenethini la. Hawu haleluya. Amen. Nabafundisi abakhulu abashumayela because basenethini. Amen. Nalaba abakhuluma ngey'limi ey'fundiwe basenethini. Hey uyangizwa lana. Nabagqoka ama-uniform basenethini. Hawu haleluya. Kodwa liyeza usuku lokuhlukanisa enethini. Yeah. Oh haleluya. Enethini asihlali inguna naphakade. Kunjalo. Oh haleluya. Kusisikhathi sokuhlukanisa okusenethini. Oh haleluya. Ukuthi ngempela usenethini uyezulwini noma usenethini uyesogwini. Oh haleluya. Sikuphi lana bazalwane sisesenethini. Uyabona ngoba sihlangene la sisesekuphi la? Sisenethini la. Oh haleluya. Inethi kuyeza isikhathi sokuthi ihudulelwe ngaphandle. Oh haleluya. Bese iyahlukaniswa. Ezinhle nezinjani? Oh haleluya. Funda. 47. Oh haleluya. Futhi umbuso wezulu Uyabona uNkulunkulu wenza into ayithandayo. Uyawuphinda umlayezo uphinda kabovu. Oh haleluya. Awu amen. Ake umphikise wenza kuthandayo. Ngoba sikuphi thina? Ngoba siwuphinda nje siwuphinda ngoba sifuna ukuba uyifishi enhle. Awu haleluya. Ungathi hayi ngishumayelile. Kanti yena uyawufuna ukuthi uqhubeke nawo. Awu haleluya. Sisenethini. Awufundi iBhayibheli. Thini? Futhi umbuso wezulu ufana nenetha elaphonswa elwandle lihlanganisa zonke izinhlobo. Uyezwa la sisenethini la. Kuhlangana zonke ini Izinhlobo. amazwe esiseyathi akhonza uNkulunkulu. Ushembe uthi ukhonza uNkulunkulu. Awu omntisi abantu bakhonza uNkulunkulu. Sisesenethini la. Awu haleluya. Amazayoni ngokuhlukana kwa athi akhonza bani? No naboBhuda abantu bakhonza bani? AmaMuslim athi akhonza bani? Sisenethini la. Kuyeza isikhathi sokuhlukaniswa. Awu haleluya. Kuyobonakala ngalolo suku lwenethi ikhushulelwa ngaphandle ukuthi ngoba nakade bemkhonza ngokweqiniso. Hallelujah. Awu haleluya. Hawu amen. Ngifundele ke lithini? Futhi umbuso wezulu ufana nenetha elaphonswa olwandle lihlanganisa zonke izinhlobo. Hlanganisa ini la? Zonke izinhlobo. Ngamanye amazwi ayikho inkolo engekho. Hawu haleluya. Kodwa emva kokudonsa kwenethi kuzoba kubonakala ukuthi ngoba nabakhonze kweqiniso. Amen. Hawu haleluya. Kanti angishongo ukuthi ukuphila iholiness, iholiness is compulsory to God. Ubungcwele is compulsory kuNkulunkulu. Hawu haleluya. Kodwa ukuyiphila ebantwini is your choice. Hallelujah. Jesus. Ngiphinde. Amen. Ubungcwele kuNkulunkulu bucompulsory. Kodwa ukuphila ubungcwele ebantwini. Choice, yeah. Oh my God. Hallelujah. Uyabona ukuphila a holiness is your choice. Hallelujah. Hallelujah. Ukuphila i-holiness is my choice. Hallelujah. But i-holiness kumdali wezulu nomhlaba icompulsory. Hallelujah. Siyaya lapho. Amen. Awusiyaya. Hey. Asizukukusiza manje. Angisho iBhayibheli esiliphethe. Oh hallelujah. Uyabona Israel mayekhishwa. uNkulunkulu bekucompulsory ukumkhipha. Hallelujah. Awu hallelujah. Kodwa ukuyiphila ngaphandle kweGibhithe it's a choice. Hallelujah. Uyabona ukuthi i-choice yashiya ababili. Yashiya uJoshua. Hallelujah. Hallelujah. Awu amen. Amen. Yashiya ba yashiya kwangena bangakhe eKhanani? Babili. Caleb nobani? UJoshua. Uyabona ukuphuma uNkulunkulu ubakhipha ngesandla sakhe esinamandla. Hallelujah. Kodwa ukuhamba Oh my. indlela yeKhanani is your choice. Hallelujah. Uyabona uCaleb noJoshua bamkhonza uNkulunkulu faithful. Lize lithi izwi iBhayibheli lithi uCaleb wayenomunye umoya. Umoya wokhetha uNkulunkulu kunokukhetha abantu. Amen. Hey. Hallelujah. Ukuphuma eGibhithe uNkulunkulu uyabakhipha ngesandla esinamandla. Hallelujah. Compulsory ukuphuma. Kodwa ukuhamba uye eKhanani is a choice. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That's why oMiriam bacomplain endleleni bathi nathi uNkulunkulu usigcobile. Sekuyi-choice ukuphila the-holiness. Ngisho Aaron endleleni wamdisappoint uNkulunkulu. Lalela mabehle entabeni. Sebenza ithole. Awu hallelujah. Kwakhuluma uJoshua ehamba nendoda endala uMoses bedilika entabeni. Wathi ngizwe umsinde kawo. Hallelujah. Hallelujah. Wayesethi kodwa lo msindo enguzwayo akusiwumsindo wokunqoba. Number 1. Futhi akusiwumsindo wokuthi behluliwe. Kodwa ngizwe umsinde kawo. Ngowani umsindo? Ngowokuhlubuka uNkulunkulu. Hallelujah. Oh my. Hallelujah. Ngizwe umsinde kawo. So amadoda ke ahamba noNkulunkulu ngokuthembeka yila angavumanga ukuhlulwa isitha mabephume eGibhithe bese endleleni yeKhanani. Hallelujah. Ungavumi ukuhlulwa isitha. Hallelujah. Hallelujah. Futhi kuseduze kakhulu lesikho. Oh my God. Hallelujah. Kulungisa umakoti. Yayizwe indumiso. Ayiqhamuki kumuntu kodwa iyayiqhamukela ngoba isikhathi sayo. Ulungisa nabazo azobakhiphe nethi. Awu amen. Uyabona mawukhishwe nethi funeka ufakwe esitsheni. Mawukhishiwe nethini wangafakwa esitsheni uyalahla. Kusho ukuthi awubelong esitsheni. Awu hallelujah. Awu hallelujah. Asifunde siqede egameni kaJesu. 48. Yes. Lithe seligcwele balidonsela ogwini bahlala phansi. Babuthela ezinhle ezitsheni. Uyezwa ke kuyabuthwa manje. Isikhathi salesi sokubuthwa. Sokubuthelwa kuphi? Ezitsheni. Nesokwenzani? Nesokulahla. Kodwa kwamanje safanane nethi. Ngale nkathi sakudonswa isasenethi akukabonakali. Hawu haleluya. Kodwa ngale nkathi sekubuthwa. Hawu haleluya. Kula kuzobonakala khona bathi ngesiXhosa kuzocaca ibhokwe esibushini. Haleluya. Cela ungabi ibhokwe egusheni. Awu amen. Ngoba kuzocaca ukuthi ngobani abamkhonza uNkulunkulu ngeqiniso abasenethini. Awu amen. Sekwehlukaniswa. Manje nasi isikhathi kuyahlukaniswa kukhishwa izinjalo mfundi. Lithe seligcwele balidonsela ogwini bahlala phansi babuthela ezinhle ezitsheni kepha ezimbi bazilahla. Ezimbi bazilahla. Ungabi ngembi. Awu amen. Ezolahlwa ngoba liyazi. Usuku lokubuthwa, lokwehlukanisa. Awu amen. Luyeza lolo suku bazalwane, amen. Ngaleso sikhathi pride yobe ingekho. Awu amen. Abantu bayobe benamahloni. Oh my God. And ngaleso sikhathi uMoya oNgcwele ngendlela a-faithful ngakhona uyobazi umuntu ukuthi ngoba kukhishwa inethi nje angiqualify ukuyongena lapha. Amen. Awu amen. Amen. Hayi, uyobazi umuntu ngaleso, uyobazi ukuthi khona sengihlezi kodwa ngiyazi ukuthi angila. Uyothi nayeyibheka la kufanele kungene khona abangcwele, abone ukuthi angiqualify ukuthi ngingangena lapha. Oh my. Awu amen. Uyobe ezitshela ebona ukuthi ngihlulekile, ngimfeyilile uNkulunkulu. Awu haleluya. Ngisuke ngagcwalisa inethi mahhala. Awu amen. Amen. Hey funda, hey maningi lama chapter. Amen. Lithe seligcwele balidonsela ogwini bahlala phansi babuthela ezinhle ezitsheni kepha ezimbi bazilahla. Ezimbi basenzani? Bazilahla. Ngiyacela mntwana sekhaya, ungabi ngembi ezolahlwa. Ezimbi zenziwani? Awu amen. Amen. Ngiyafisa ukuthi kungabi yimi, kungabi wuwe ozokwenzani, uzolahlwa. Hawu haleluya. Kungabi noma ubani, angifisi nanoyedwa. Uyabona, ngoba uNkulunkulu ethi kube kuye ngabe bonke abantu bayasindiswa, bafinyelele ekulazini iqiniso. Isifiso sami leso ukuthi ungathi bonke abazalwane bangasindiswa completely. Amen. Babe ngamafishi amahle, haleluya, azobuthelwa kuphi? Ezitsheni. Mhlawumbe usukhohliwe, akamkhohlwa uchapter 3 verse number 12. Ngeke ngikhohlwe. Funda, qedela. 49. Yes. Kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe, kuyakuphuma izingelosi zahlukanise ababi nabalungileyo. Uyazwakala lithini iBhayibheli? Kuyoba njalo ngalolo suku. Lumisiwe lolo suku. USimakade uyalazi. Uyangizwa? USimakade uyalazi. Usho ujawule. Phela i-rapture seyipostponwe many times. Hallelujah. Kuzofika la uSimakade athi angisapostpone manje. Sengiyayeka kanje. Hawu amen. Uyabona, ngoba ububi buphakama kakhulu emhlabeni. Angathi buphakama kakhulu ububi. Bufinyelela ku point of no return. La uNkulunkulu athi ngeke ngisatshintsha manje. UJesu all these years mawuhlala uthi abanye baze bathi i-rapture bekumele yenze ngalo nyaka, bekumele yenze ngalo, yila uJesu aqhamuka khona. Ngangawushumayela ngo-2003 2004 lo mlayezo othi every day uJesu, every day uya kuNkulunkulu, mayithi uNkulunkulu balande emhlabeni, athi uJesu mayebheka inamba yabantu azobalanda eze sekathe seliphuma igazi. Haleluya. Seliphuma igazi ligobhoza, athi, "Baba, ngabathenga, angikwazi ukubalanda besenje ngoba ngizothola babili, bathathu, abaningi bayesihogweni." Khuluma ngamakholo asindisiwe angafuni ukuphila ubungcwele. Haleluya. Yilaba abafana namafishi amhali amabi. Awu haleluya. Awu amen. Funda ke, lithi. Kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. Kuyoba njalo ekupheleni kwezwe. Kuyokwenzekala. Kuyakuphuma izingelosi zahlukanise ababi nabalungileyo. Kuyophuma iy'ngilosi zahlukanisa abanjani? Ababi nabalungileyo. Awu amen. Makuthiwa kuyohlukaniswa ababi kanye nabalungileyo, ungizwe kahle, kukhulunywa ngabakholwa. Bakhona abazalwane, kukhulunywa ngabantu abathi basindisiwe. Ngiyangizwa? Kodwa uNkulunkulu kuba basindisiwe usazohlukanisa ukuthi bahle la, balungile la or babi. Haleluya. Ukhuluma ngamakholwa laba bakhe. Bengizokufundela izwi elithi ababi they are already judged. Haleluya. Umuntu ongakholwa already uwela ngale, uyaziwa ukuthi ubelongaphi, kodwa kuzobe sekuhlukaniswa kulaba abancane ukuthi khona umkhonzile. Kodwa awuzange wavuma ukuthi ngikucontrole, ngikuphathe. You become a disobedient child. How hallelujah. Therefore, i disobedient child ayingeni ezulwini. Noma isindisiwe, kodwa ayingeni ngoba ayizange yaphila ngobungcwele. That's why izwi lithi banini ngcwele njengoba nami nginjani? Ngcwele. Hallelujah. So uJesu ufuna abantu bakhe babe njani? Ngcwele. Funda. 50. Zibaphonse eziko lomlilo lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Zibaphose. Hallelujah. Laba abanjani? Abangekho ngcwele, abangavumanga uNkulunkulu, abaphili abahambise ngobungcwele, ngoba i-choice yakho ukuthi uNkulunkulu akuleade into a holiness. Hallelujah. Is your choice ukuthi uNkulunkulu yenza kimi noma yini oyifunayo. Lithi iBhayibheli khiphani imvubelo encane ngoba izobilisa konke. Hallelujah. Kuze uphile impilo eholy funeka uvumele uNkulunkulu angene kuwe, akucontrole, akukhuze. Hallelujah. Akakwazi ukukhuza abanye ayeka abanye abakhuze the very same chapter of the Bible or the very same verse. Akwazi ukukhuza abanye, abanye angabakhuzi. Ukhuza wonke umuntu ngevesi elilodwa. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu mayekhuza la ukhuza wonke umuntu ngevesi Lord. Akakwazi ukuthi akanikhuzane neholiness athi umuntu wesimame akapoyi, akayipendi umzimba, akagqoki yonke lento engcolile, uphila holiness, bese abanye abayeka. No, akabaye, ukhuze wonke umuntu. Haleluya. Laba abangafuni, laba abangafunanga ukulawulwa uNkulunkulu, abafuna ukuyilawula bona. Amen. Hambi chapter 3 verse number 12. The very same chapter. Sikuyeke lokho kumina. 3 verse 12. Yes. Ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe uzakushanyelisisa isibuya sakhe akuthele amabele enqolobaneni yakhe kepha amakhoba uzakuwashisa ngomlilo ongacimeki. Uyayizwa iyaphinda le ndaba. Amen. Abuthele amabele kuphi? Enqolo. Uyabona ngalo uthenga amafishi, uyabona uNkulunkulu ibandla lakho libiza noma ngani into ayithandayo. Amen. Sometimes ulibiza ngamabele, sometimes ulibiza ngamafishi, sometimes ulibiza ngani? Ngezimvu. Hallelujah. Amen. Awu amen. Amen. Ubabiza ngalezi zinto ezinhle nezithandekayo. Awu hallelujah. Amen. Sewuphindela ombenge yakhe yokwela sesandleni sakhe. Hey. Isesandleni sakhe uzakushanyelisisa isibuya sakhe akuthele amabele enqolobaneni yakhe kepha amakhoba uzakuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Amakhoba uzowenzani? Uzakuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Kodwa amabele uzowabuthela Enqolobaneni. Ngale kuthenwa amafishi amahle azofakwa kuphi? Ezitsheni. Lwela ungene esitsheni. Lwela ungene enqolobaneni. Into ekwenza ukuthi uqualify ungene enqolobaneni. Live holy Hallelujah. daily. Amen. Be holy in the morning, during the day, afternoon, emsebenzini. Be holy. Hallelujah. Amen. Ngale nkathi uholy every day, kusho ukuthi uyaqualify ungena to his barns. Noma ungena ezitsheni zakhe. Hallelujah. Manje lithi iBhayibheli lake ombenge yakhe kusho ukuthi ngamanye amazwi ngoba usenethini nje uyazazi uJesu ukuthi lezi ayibelongi nethini. Ayibelongi ezitsheni zakhe. Hallelujah. Awu amen. Kodwa nazo zikhona zithi ziyamkhonza. Hallelujah. So manje lana ukuthi ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Uzoshanyelisisa. Uyamuzwa lapha? Uthini uzoshanyela? Abomama bazi kahle mabe bashaya spring cleaning. Spring cleaning, nithini spring cleaning? Bona lokho. Awu amen. Nisuke senenza shope manje. Hawu, amen. Amen. Hayi, nisuke senenza shope la ukuthi akutholakali nencane idust. Hawu, haleluya. Manje naye lithi uzoshayelisa, haleluya, abuthele amabele azobuthelwa uye. Hawu, ameni. Uye ozobuthela amabele. Amabele yilaba abalalelayo, yilaba abanendlebe zokuzwa. Hawu, amen. Yilaba abamesabayo. Hawu, amen. Amafishi amahle lawo. Hallelujah. Hawu, amen. Usoshayelisa ngeke ashumayele indaba yalamabele. Hawu, amen, ukuthi abomama bayazi lento, abasemakhaya kakhulu bajwayele ukuthi uma bezokwenza lento yokwela le, yini, winnowing, amen. Amen. Ma bezothela ngapha, babeka isitsha la, bese baphatha whether amabele or umbila, whatever la bafuna ukuyiklina, bayayazi omama, bese bathele ngapha ngesitsha, baphakamisa umoya mawuyale, bayaphakamisa, bathela sona lento engane ngathi ingena ngapha amabele, lokho okunye kuyaphuma, amashafu ayaziphumela. Awu, haleluya. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uJesu, njengoba enguNkulunkulu, uphethe yonke into yethu, uyasazi, haleluya, uyasibona futhi ukuthi singamabele noma sipretenda ukuba ngamabele. Lalela la, apretend ukuba ngamabele yila othi mawuwabheka wona ngamabele, kodwa iweight yawo ayisho ukuthi ngamabele, kodwa ngalenkathi sekweliwa yila kuzobonakala khona. Jesus. Uzothi uyathela umoya, ufike wathathe la, walahlelele ngaphandle. Amen. Kusho ukuthi bekuyibele elipretende ukuba ibele, kanti akusilibele. Amen. Hallelujah. Niyangizwa? Amen. Kuke wamuzwa ethi kukhona, there are amawolf agqoke isikhumba semvu? Ilento akhuluma ngayo le, ukuthi ngalesikhathi eshanyelisisa uzoklisa, kusho ukuthi there is no mistake ukuthi uzozibona usezulwini ungaqualify kuyezulwini, no mistake. That's why lento fanele uyiphile, this thing of holiness, uyiphile by force, uyiphile. You deny yourself, hallelujah, you take your cross, you follow him day by day. Lento holiness is every day settled. Amen. Oh, hallelujah. I-holiness, i-holiness ebusuku, i-holiness emini. Hallelujah. Manje uzoshanyelisisa. Kusho ukuthi no mistake ukuthi kuzotholakala kungene umuntu o-wrong in his kingdom. Hallelujah. Kanti bekangaqualify, engayiphili lento esesela emhlabeni. Bese ayibona sekaku. Hawu, yazi mina ngifikile ezulwini kodwa nje ngahluleka ukuphila. Cha, ngeke kwenzeke. Ngoba uzoshanyelisisa isibuya sakhe, alahlele amashafu emlilweni, bese kuthi amabele awabuthele enqolobaneni. Lwela ukuba ibele isikhathi samanje. Haleluya. Funda nge-English leyo chapter 3 verse 12, ngizoqeda. Amen. 3 verse 12, uphethe ukhona iphethe English. Whose fan is in his hand, and he will promptly pursue his floor and gather his wheat into the garner, but he will burn up the chaff with unquenchable fire. Uyabona mayithi you will burn up the chaff with unquenchable fire, yilaba abangazange bavuma, bekade bekhona, bekhona, bekhonza, bemamukela uJesu, kodwa bahluleka ukuphila eholiness. Haleluya. Awu, amen. Ukhuluma la endlini yakhe. Angisho ukuthi iBhayibheli ukwahlulela kuzoqala kuphi? Endlini kabani? Haleluya. Awu, amen. Kusho ukuthi kuthi la endlini kaNkulunkulu kuphinde kube khona nani? Namashafu, kube khona nani? Namabele endlini. Haleluya. Awu, amen. Asambe chapter number 30, chapter number 25, verse number 31. Sisakhuluma ngoMatthew nje, asikakhulumi ngezinye incwadi, sisesebhizi nakuMatthew. Awu, haleluya. Uyabona ukuthi bengikhuluma ngendaba yasemini, kodwa manje sengiyayiphinda namanje. Awu, amen. Amen. Asiziphethe, siphethe. Fundeleke verse number 31. 31. Yes. Isihloko: ukwahlulela kwendodana yomuntu. 31. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo. Izingilosi ezinjani, bazalwane, lezo la ezingcwele kanye? Nayo. Uyabona ukuthi ney'ngilosi ahamba nazo zinjani? Ezingcwele. Then uze kwabakhe, nabakhe kufanele babe njani futhi? Yibo-ke laba ababizwa kuthiwa ngamabele. Awu, amen. Or ngamafishi anjani? Amahle. Kodwa khona amafishi anjani? Amabi. Bazalwane, ninami? Amen. Inethi ihlanganisa izinto ey'ningi, ningizwe. Uma uphosa inethi lapho, ungabamba yonke into le. Ngisho mina nenyoka ungayifica lapho enethini, uthole ama-crab, uthole zonke lezi enethini. Hawu, haleluya. Kodwa la akumentionwa lezi ezinye izinto, kumentionwa ama-fish. Ngiyangizwa, bazalwane? I-purpose yenethi ukubamba ini? Okay, ama-fish asekhona, seyahlukanisa ukuthi mahle wonke la, awezukuthathwa wonke, khona azothathwa amahle la adingekalayo. Awu, amen. Kodwa khona azokwenzani? Azolahlwa. Awu, haleluya. Kodwa zikhona lezo zinto, akayichazi izinto, uchaza ngamafishi ukuthi the purpose yokuphosa inet ukuthi abambe ini. Kodwa amafishi mayewabamba awasimahle, kukhona amabi, khona njani? Haleluya. And then bese la mahle afakwa ezitsheni, kodwa amabi ayalahla. Awalahla nje kuphela, ayemlilweni. Awu, amen. Ngoba emlilweni kusho ukuthi awaliphilanga ivangeli. Bakhona abazalwane? Awu, haleluya. Manje ngiyafisa namhlanje ukuthi singabi ngamafishi anjani? Amabi. Haleluya. Funda thina. Uthi uza ney'ngilosi zonke ezingcwele kanye na. Uyayizwa ukuthi le nto is about holiness. Iy'ngilosi ziyaza zizokwahlulela, zingcwele. Funeke zithole nalaba abamkhonza uNkulunkulu emhlabeni bengcwele. Hawu, haleluya. Bephila ubungcwele, bekhuluma i-holy language, bangcwele basemhlabeni. Hawu, haleluya. Bafika ney'ngilosi bathola abangcwele. Hawu, haleluya. Ithi ikhuluma ingilosi ukuthi ngwakithi lo. Ithi ngwakithi lo. Ilanguage yakhe iholy. Impilo yakhe iholy. Impilo yakhe straight. Haleluya. Ngoba kuyahlukaniswa. Funda. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihloleni sayo senkazimulo. 32. Kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanise abanye kwabanye, njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Njengomalusi ahlukanisa yini? Izimvu nezimbuzi. Ngicela ukuthi kulolu suku lolu esingakazi luza nini, hlala uready ukuthi ube yimvu, ungabi imbuzi. Awu, haleluya. Phakathi kwani? Kwezimbuzi, ube yimvu. Awu, amen. Amen. Ngike ngathi ngibuka, eyi, futhi akuthi ngiyeke ngenxa yesikhathi. Haleluya. Ngike ngathi ngibuka lezinto ze-geography, National Geography, khona iwolf, yabona iwolf, ngazi bayayazi abaningi, nami bengayinaki, notice leya nto uma isezimvini, iphakathi kwezimvu, iyafana nezimvu. Hayi, uma ungayinakile ngempela ngakubona, ungathi nayo yini, kodwa uma ingaphakamisa ikhanda, hawu, hayibo, akusiyimvu. Kodwa uma iphakathi kwezimvu, isuke izo-attack-a zona, kodwa iyakwazi ukungena kuzo, ungakwazi ukuyibona, ukuyinothisa izinto. Awu, amen. Amen. That's why lesaga sithi they are sheep in the wolf, they are sheep like a wolf. Hallelujah. Amen. So singabi ile wolf phakathi kwezimvu. Asilwele ukuba izimvu, ngoba usuku lolu luzayo luzobehlukanisa ezingxenye. Akadideki uNkulunkulu, bazalwane, usazi kahle. That's why we had to preach the holiness gospel, so that abantu bazobuya evangelini okuyilona lona. Abantu badliswa into engasiyiyo. Haleluya. Banikwa ivangeli kodwa akusiyilo. Haleluya. Labantu abanikwa ivangeli this time ngama-agent kaSathane abuya ku-kingdom of darkness. Amen. Haleluya. Atrainiwe, atrainwa ngebhayibheli, ayakwazi ukufunda ivesi, ngoba sefunda bayakwazi ukuchaza. Amen. Kodwa bakwazi ukuliphila neliyi-one labahluleka khona ukuliphila. So kulula-ke. That's why uthi uJesu athi ku-chapter 7 verse number 13, uthi niyobazi ngey'thelo zabo. Haleluya. Amen. Hawu, amen. Amen. Siqedele isikhathi esisekho. Funda verse 13. 32. Kuzakubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanise abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. 33. Imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Uyazi ukuthi sisakhuluma ngabazalwane, abazalwane bonke lapha, kodwa kunabazalwane abayizimbuzi. Haleluya. So-ke silethe nje ivangeli, asiphendukeni silikhonze. Ngishilo emini ngathi this is the time ebizwa kuthiwa i-introspection and repentance. Hallelujah. We had to check ourselves. Hallelujah. Sizipositione in the right way ukuthi uNkulunkulu abe happy about us, abe happy every day ngathi. Hallelujah. Simcele every day uNkulunkulu senze noma yini, as long uNkulunkulu sizongena ezulwini. Silungise, Baba. Haleluya. Sifundise ukuphila ivangeli lakho, sifundise ukukhuluma ivangeli lakho, sifundise ukuhamba ngokwendlela yakho. Haleluya. Yenza noma yini ngathi, uNkulunkulu. Amen. Ukuze uma wenze njalo, kusho ukuthi you become the sheep of God. Haleluya. Awusabi imbuzi, kodwa uba yini? Yimvu. Haleluya. Qedelela verse 33. Imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Ayiyekeke leyo. Hamba ufunda verse 5 khona lapho. Sithandaze. Umyeni esalibele. Umyeni enzani? Esalibele. Funda iBhayibheli, uthini? Zozela zonke zalala. Oh, qala phansi, funda kahle. Umyeni esalibele, zozela zonke zalala. Umyeni enjani, bazalwane? Uyabona, lesikhathi esikuso yila umyeni esalibele. Haleluya. Uyalungisa ukuthi makangatholi imbuzi phakathi kwezimvu. Haleluya. Zonke mazifanane, kube yizimvu zonke, kube ngamafishi amahle wonke. Haleluya. Kube ngamabele wonke. Haleluya. Isikhathi umyeni njani esalibele, zozela kwalala ezinamafutha nezinganamafutha, zonke zenzani? Layizonke ngelinye ilanga. Haleluya. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, uyiNkosi Jesu, akekho njengawe. Siyabonga, Moya Ngcwele. Silungise, Baba. Uma kudingeka ukuthi sishaye, sishaye, siyavuma, Baba. Masehlulekile endleleni, sishaye, Inkosi, as long as sofika ezulwini. Moya Ngcwele, yenza noma yini ngathi, sifuna ukuya ezulwini. Masingabi amafishi amabi, futhi masingabi ngamakhoba, Baba, masingabi zimbuzi, kodwa, Moya Ngcwele, masibe ngamabele, masibe ngamafishi amahle, masibe, uNkulunkulu wethu, izimvu. Nkosi Jesu, siza thina, Baba wethu onamandla, sisize, uNkulunkulu. Size Moyingcwele singabi, Moyingcwele singabi zimbuzi. Baba, singabi ngamafishi amabi, singabi ngamakhoba. Baba wethu namandla, senzela umusa. Sikudumise uNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso. Sikukhonze Thixo wethu. Siyabona. Baba, siyabona. uNkulunkulu, siyabona. Siyabona. Mihelo yokuza kwakho siyayizwa. Moya sisize. Baba wethu, siyakunika igunya namhlanje na. Mangabe kudingeka ukuthi usishaye, sishaye Baba. As long sizophenduka sifike ezulwini. Baba wethu namandla, egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyayibona imihelo yokuza kwakho. Yiyo le esikuyo. Thatha udumo namandla nobukhosi nobungcwele bukufanele. Baba wethu namandla, egameni kaJesu. Musa, thando kaNkulunkulu, ubudlelwane bukaMoya Ingcwele. Hlale nathi Nkulunkulu. Sisize Baba. Singabantwana bakho, sifuna ukuya ezulwini. Baba wethu namandla, masingajiki emnyango. Baba wethu namandla, masingahluleki sesingenile nethini. Baba wethu oyingcwele, kodwa sihluleke ukuyongena ezitsheni. Sisize Baba, singabi ngamafishi amabi. Awu Baba, sesifikile nethini egameni lenkosi uJesu. Moya Ingcwele, siyothi kwakungcono ukuba zange sasindiswa kwasekuqaleni. Sesithe sesisindisiwe kodwa saba ngamafishi amabi. Ngcono ngabe Nkosi asiphendukanga, ngcono ngabe safela otshwaleni, ngcono ngabe safela ekufebeni. Sazi ukuthi azange sawubona lo mnyango wesonto, kodwa sithi sesiwubonile sehluleke ukufika ezulwini. Elithi izwi lakho, chapter number 7 verse 20, akusibona bonke abathi Nkosi, Nkosi abawungena ezulwini, kodwa ngabenza intando kaNkulunkulu. Baba, sekuyezwakala ukuthi ngoba kuhlukaniswa njena ingoba yibo abavumile ukuthi uJesu Kristu inkosi, kodwa bahluleka ukuhamba ngokuqiniso. Siyabonga Moya Ingcwele, ubungcwele bucompulsory kuwe Nkulunkulu, kodwa makuza kuthina abantu kuyi-choice kithi ukuthi sikhethe ukuphila ngokwevangeli lakho noma sikhethe ukuhamba siphambene nevangeli lakho. Thatha udumo namandla nobukhosi nobungcwele bukufanele egameni lenkosi uJesu. Nanti ibandla lakho Moya Ingcwele, liqinise ulakhe njalo, lingabi ngamafishi amabi kodwa libe ngamafishi amahle, lingabi ngamakhoba kodwa libe ngamabele, lingabi izimbuzi kodwa libe izimvu egameni lenkosi uJesu. Siyabonga Moya Ingcwele, lithi isikhathi sifikile, intombi zozela zalala. Baba wethu namandla, zonke kwalala ezihlakaniphile, kwalala neziwula. Sisizwe singabi izintombi eziziwula silale Moya Ingcwele, kodwa sibe ngezihlakaniphile ey'phethe amafutha, zaphatha Nkosi nezibani. Moya Ingcwele, zazi ukuthi kudingeka isibani namafutha. Ngathi singagcwalisa amafutha egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Udumo namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Amen.